Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Baba uNsibande uyakubingelela ndlalifa izulu ngithi uJesu Kristu inkosi. Siyambonga-ke kakhulu uNkulunkulu wethu, siyamdumisa bangcwele. Akekho njengaye futhi akekho ofana naye. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu ezulwini, uNkulunkulu emhlabeni. Bangcwele, hhayi-ke uLesine namhlanje siyadinga ukuthumela ama-messages. Siyoze siwathumele ngoMsombuluko. Ngiphinde ngicele khona abefundisi ababa late bathumele ngoLwesibili. Ngicela sithumele ngoMsombuluko engakashayi u-12. NgoMsombuluko engakashayi u-12 emini bafundisi, ngiyacela. Kahle hle bekufanele nje uma kuwukuthi-ke sekukhulunywa amaqiniso. Bekufanele nje uma kuwusuku kubonwa abefundisi ngoba i-report okufanele bayilungise ngayizolo ngoba iy'nkonzo zizobe ziphume ngesonto. NgoMsombuluko nje befanele ama-VN okuqala agijima phambili awabefundisi. Kodwa ngeke sisho lutho-ke phela singabantu, sinama-commitments, sinalokhuya nalokhuya. Kodwa kungaba kubi uma kuwukuthi awuthumelile ngoba ukhohliwe kungaba kubi kakhulu. Kodwa-ke ngeke sisho lutho, hhayi ngeke sisho lutho. Qaphela nje wena ungawenzi umsebenzi kaNkulunkulu ngokunganakekeli. Funda uJeremiah 48 verse 10. Jeremiah 48 verse 10. Hhayi-ke asidlule lapho sibuyela-ke enkonzweni yangoLwesibili. Inkonzo yangoLwesibili ibihlukile izolo. Besikhuluma nje ngomoya ongcwele ngenxa yokubona uNkulunkulu esebenza ngomoya wakho ingcwele. Sibuyela-ke la sikhuluma khona ngokukhuleka nokukholwa. Ukukhuleka nokukholwa. Sibuyela lapho-ke siya ezwini lethu elikuMark chapter 11 verse 24. Mark chapter 11 verse 24. Lithi izwi lenkosi, ngalokho-ke ngithi kini konke enikukhulekelayo nenikucelayo, kholwani ukuthi nikwamukele nizakuba nakho. Konke okukhulekelayo, konke okucelayo, kholwa ukuthi usukwamukele already futhi uzoba nakho. Sikhulumile-ke enkonzweni yokuqala sikhuluma noma yesibili angisakhumbuli, kodwa sikhuluma ngesibindi esinaso. Ukuthi yiso lesi sibindi esinaso sokuthi uma sicela utho kuye siyazi ukuthi sesinalo. Uma sicele ngokwentando yakhe. 1 John chapter 5. U-1 John chapter 5 ngithi ngikubhekele ivesi wena obungekho lapho nobungalalelanga. 1 John chapter 5 uverse 14. Yilesi sibindi esinaso kuye sokuthi uma sicela utho ngokwentando yakhe uyasizwa. Uma sazi ukuthi uyasizwa noma sicelani, siyazi ukuthi sinakho esikucelileyo esikucele kuye. Ake siguqe sithandaze. Besingakathandazi. Hhayi ngeke besingakathandazi bafowethu. Ngiyabona nje ukuthi inkonzo zishuba impela, ishube nje. Masikhuleke. Baba, egameni likaJesu ophilayo, siyazithoba phambi kobuso bakho. Siyacela Nkosi ukuthi ukhulumisane ney'mpilo zethu ngomoya wakho ingcwele. Siyinikela kuwe le nkonzo, siyacela usiphathele yona. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Amen. Ubaba uNsibande. Siyabonga kakhulu sesihlangene bangcwele. Sikhuluma-ke ngokukhuleka nokukholwa. Lithi-ke izwi lenkosi verse 24. Ngalokho ngithi kini konke enikukhulekelayo nenikucelayo, kholwani ukuthi nikwamukele nizakuba nakho. Ngizochaza ukuthi ukukhuleka nokukholwa kuyahambisana, akuhlukani. Lezi zinto ezimbili nje azihlukani mntakababa. Kangangokuba masiya kwabaseRoma 10. AbaseRoma 10 badumile ngenkonzo yokuvuma uJesu, ngomkhuleko wokuvuma uJesu. Kodwa-ke sizobuka uverse 14 this time around. Uthi uverse 14. Kepha bayokhuleka kanjani kuye abangakholwanga nguye na? Khumbula izolo ngisho istatement esithi ngeke ukwazi ukukhuleka kuye uma ungakholwa.
So-ke izwi-ke liyabuza ukuthi umuntu uzokhuleka kanjani kuye uma engakholwa nguye na? Yingakho ukukholwa kungahlukani nokukhuleka. Ukhuleka kokwaziyo, ukhuleka kokholelwa kukho, awukhuleki noma yikuphi. Uqolo nalaba bahamba izinyanga nje, bahamba izangoma, bakholelwa kuzo, babona very late ukuthi azibasizi futhi azibasizanga. Banye basebenzisile imithi yothando, umuntu avele akuzonde kakhulu. Abantu basebenzisile isichitho, kwachitheka yena, hhayi lo buthi uzama ukumchitha. So lento iyisimangaliso, wamdlisa umuntu, wavele waxabana nawe kakhulu kunakuqala. Waya la bewungafuna aye khona, ngoba umuthi wamadimoni lo akaze kube nokuthula emthini wamadimoni. Amadimoni into yawo yingxabano, ukuxokozela, ukulwa, ukuthula kukho la khona khona amadimoni. So amadimoni enza sure ukuthi ukuthula kube bikho. Uma kuyikhaya nje indoda iyaxabana nonkosikazi, indoda iyaxabana ney'ngane zayo, ney'ngane ixabane nabazali, kunedimoni-ke lapho. Banye baze bahlukane, banye baze balale ngokuhlukana, banye baze baphuma ekamelweni ubone ney'ngane ulale ekamelweni ley'ngane, kubusa idimoni. uNkulunkulu walapho yidimoni. Ungakubeka nje ngendlela ofisa ukukubeka ngayo, mina ngizokuhloniphisa, kubusa uBelzebuli lapho. Kubusa uLucifer. uLucifer iyona inkosi yakho lapho. Kubusa uLucifer. uLucifer iyona inkosi yakho. Hawu awuthi ngichaze lento. Abantu bamthanda uLol. LOL. Bese bekhothisana bathi laugh out loud. Akusho lokho. uLOL usho ukuthi Lucifer our Lord. uSathane inkosi yakho. So uLOL ungabe uhamba umbhalo. Yekani ukubhala izinto eningazazi. So ngithi-ke mina kubusa uSathane ekhaya la kungekho khona ukuthula, la kuxatshanwa khona, la khona umbango, kubusa uSathane. Uyazi-ke wena ukuthi ubani obusayo ngoba uyazi impilo yakhe injani, nekhaya lakho linjani, nomuzi wakho unjani. Uthi kumbuzo, bazokhuleka kanjani kuye bengakholwanga nguye na? Asihlehle siye kuRoma 10:9. Uthi uRoma 10:9, ngokuba uma uvuma ngomlomo wakho ukuthi uJesu inkosi, ukholwe enhlizweni yakho ukuthi uNkulunkulu wamvusa kwabafileyo, uyasindiswa. So ukukholwa it's very important. Kholwa enhlizweni yakho uzosindiswa. Mawusukholiwe-ke enhlizweni yakho wasindiswa, wathi uverse 10, ngokuba umuntu ukholwa ngenhliziyo kube ngukulunga. So mawukholwa ukuthi uNkulunkulu wamvusa uJesu, that is righteousness, ubulungisa ngesiXhosa. Ngoba uyakholwa wena endodaneni kaNkulunkulu. Uyakholwa wena ukuthi uNkulunkulu wayivusa kwabafileyo. That is righteousness. Yikho thina okwethu ukukholwa kunomusa nenhlanhla enkulu ngoba asihambanga noJesu. Kwakufanele bakholwe labaya ngoba bembona, thina sikholwa singambonanga. Busisiwe umuntu okholwe engabonanga. Washo njalo uJesu. Wathi nisizukulwane esimbi nina esifuna izibonakaliso. Thina-ke asisona izizukulwane eseyibonakaliso. Sikholwa singambonanga ngamehlo enyama, kodwa simbona lapha kithi enza umsebenzi. Hayi siyambona kithi. Angazi wena noma uyambonani. Ngimbona kimi ehlanza inhliziyo. Yakhumbula lelo culo. Sengimbona lapha kimi ehlanza inhliziyo. Ngimbona lapha kimi ehlanza inhliziyo yami. Hayi-ke amaculo amadala lawo, amadala seneminyaka. uJesu siyamazi, simbona lapha kithi ehlanza inhliziyo, ekuhlukanisa nesono. Usivuma uhlukane naso, hayi uzivuma ubuyele kusona. Verse 10, ngokuba umuntu ukholwa ngenhliziyo kube ngukulunga, umlomo uyavuma kube ngokusindiswa. Verse 11, ngokuba umbhalo uthi lowo okholwayo akayi kujabhiswa. Umuntu okholwayo egameni likaJesu, egameni likaNkulunkulu Baba, ngeke ajabhiswe.
Ayikho into yokwenzeka ekujabulisayo. Ujabha nje ngoba ukholwa egameni likaNkulunkulu Baba. Awukholwa egameni likaNkulunkulu Indodana. Yikho ujabha nje. Akayi kujabhisa. Athi uverse 12 ngokuba kukho umahluko phakathi komJuda nomGreki. Lokhu yena eyinkosi yabo bonke. Ubacebele bonke abakhuleka kuye. Ubacebele bonke abakhuleka kuye. Kodwa umbuzo uthi bawukhuleka kanjani bengakholwanga nguye na? How are they going to pray? Ngoba ukhuleka kokholwa yikho. And ngenxa yokukholwa kwakho umthandazo uyaphendulwa. So uma umuntu engakholwa uzokhuleka kanjani? Uzokhuleka kanjani ngoba akakholwa? Masikholweni-ke bafowethu endodaneni uJesu Kristu wafa wavuka ngosuku lwesithathu. Kahle hle wathunyelwa inkosi ubaba uNkulunkulu wafika emhlabeni wazozalwa wazosithenga ngegazi lakhe. Wabethelwa wagwazwa ohlangothini kwaphuma amanzi negazi lazalwa ibandla leli siyilo namhlanje. Lazalwa kanjalo ibandla. So asikwazi ngomdumisi ubaba. Asikwazi ngayidumisa indodana. Asikwazi ngomdumisa umoya ongcwele. Ngoba kunje inkosi yethu uJesu yasithenga ngegazi elinenani elikhulu. Athi kuverse 13 ngokuba umbhalo uthi lowo okholwayo akayikujabhisa. Verse 11 verse 12 ngokuba kukho umahluko phakathi komJuda nomGreki okungukuthi phakathi kwabantwana bakwaIsrayeli nabezizwe awukho umahluko. Lokhu yena eyinkosi yabo bonke ubacebele bonke abakhuleka kuyena. Verse number 13 ngokuba bonke abayokhuleka egameni lenkosi bayakusindiswa. Ukhuleka kwelikabani wena? Ukhuleka kwelikabani? Bonke abayokhuleka egameni lenkosi bayosindiswa. At verse 14 kepha bayokhuleka kanjani kuye abangakholwanga nguye na? Bayokholwa kanjani abangezwanga ngaye na? Bazokholwa kanjani abantu emhlabeni bengazwanga ngaye? Ingani ukhona wena phuma ushumayela ivangeli. Angithi umthembisile uNkulunkulu wena ukuthi uzolishumayela ivangeli. Phuma uhambe ulishumayele. Awunayo enye indlela kwasha abantu awunadouble up. Phuma uyoshumayela uJesu ebethelwe esiphambanweni. Phuma uyoshumayela uJesu evukile kwabafileyo. Phuma uyoshumayela uJesu ebuyile ezolanda ibandla. Phuma uyoshumayela uJesu ebuyile second coming ezothinta umhlabathi. Phuma umshumayela uJesu. Jesu ufuna ukushunyayelwa. Kodwa ke manje sifuna abantu bathandaze. Bazothandaza kanjani bengakholwa? Bazoshumayela kanjani? Njalo bazokholwa kanjani bengashunyayeziwe? Khumbula phela uverse 17 uthi ukukholwa kuvela ngokuzwa. Ukuzwa kuvelwa ngezwi likaNkulunkulu. Hayi uzwe noma yini, uzwe izwi likaNkulunkulu bese kudevelopha ukholo, faith. So kusibiza ukuthi-ke sizwe ngezwi likaNkulunkulu. Hamba ushumayela ivangeli kukho konke okudaliweyo. Hamba ushumayela ivangeli kukho konke okudaliweyo. Inkosi uJesu iyakuthanda. Mhlawumbe sisazoqhubeka sibuke ukuthi bayokhuleka kanjani abangazange bakholwe nguye na. Siyambonga kuNkulunkulu, sizinikela kuyena. Ngiyacela siguqe sikhuleke sithi uJesu Kristu inkosi. Babongcwele babolungileyo, uNkulunkulu wethu nomusa siyabonga ngesikhathi, siyabonga kho konke osenzele khona. Sizinikela kuwe-ke Nkosi ngalomzuzu. Siyacela uNkulunkulu wethu ukuba uphile kithina, uphile silenze izwi lakho. Siyabonga ukuthi sihlambululile imphefumulo yethu ngokulalela iqiniso. Siyabonga Nkosi size sithanda abazalwane ngokupheleleyo singazenzisi, sibathande ngenhliziyo.
Busisa-ke kube yilona loyo lalele. Ngiyakholwa wonke umuntu oyilalelile lenkonzo behlezi phansi ezothile. Ngiyakholwa futhi wonke umuntu oyilalelile uguqile lapho sikhuleka. Ngoba kunesibusiso esitholakala ngokuguqa. Siyabonga Nkosi, sibuyisela kuwena inkonzo siyobuye siyicele. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Amen. Ake bazalwane babuNsibando sefikile emaphethelweni enkonzo. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu semdumisa. uJesu Kristu inkosi. Hayi mhlambe mangigcizelele sigcinile namhlanje ukuthumela ama messages siwathumele ngesonto. Sigcinile namhlanje. Ngiyacela silalelane, sibambisane, ungoni ngamabomu, ungenzi iphutha. uNkulunkulu akubusisa kubuyele nomndeni wakho wonke. uJesu Kristu inkosi.